Nengabe ngasekho phakathi kwethu kube buhlungu kakhulu ukuhamba kwengonyama kwashiya nemibuzo eminingi ingonyama ivalelwe endaweni eyayivalelwe kuyo omngayo bengakwazi ngisho ukuyibona amaphoyisa ayigadile ebekwe kude nayo usenze lokho zaba nemibuzo eminingi uma ngabe sesibuka izinto ezinje ezenzeka kusenza sibesabe laba bantu esibabona lenza izinto abazenzayo ngoba ngeke sesabe ukukhuluma lokho ngoba ngikholelwa ukuthi uma ubekwe phezulu kwesihlalo sobukhosi kufanele ulimele iqiniso kufanele ungalesabi nanamuhla siyayibuza imibuzo eminingi siyayifuna futhi impendulo ngelinye ilanga asisho ukuthi khona owahambisa ubakwethu kodwa uma ngabe kuukuthi kukhona ababa nesandla uzoyikhombisa uNkulunkulu kubo ngingakusho ngingakuhlonisi ukuthi iyodwa into ehloniphekile la eMzansi Afrika ubukhosi futhi okuyilo bakwa Zulu abafuna ukuqeda ngabo ngoba ngisho amangisi akhona nje ayazi ukuthi ubukhosi bawo kabungangabo lobu bukhosi futhi kufanele singakuvumeli iZulu ukuba zincelebana zabanye abafana singakuvumeli ukwamukela lesi sihlalo akusona eseyikhwama neimvilophu ngifuna ukubacacisela abantu bakwaZulu akusona isihlalo sama briefcase lesi ibriefcase yakhe igcine phansi kombhede ngoba vele siyazi amabhanga abantu asaba phakathi kweyiphontsha so akusibu ubukhosi bama briefcase lokho singcwele kakhulu lesi sihlalo ukuthi kungazo kwenziwa into ezinjalo phezu kwaso sizoyisebenzela nazi izingane zakwethu sizoyisebenzela sizokwakha lokho kufanele sikwakhe sicela isizwe sisilekelele ngoba siyilokho esiyikho nje kungasi isizwe uma ngabe sizolahlwa yiso naso sizolahlekelwa yikho konke so siyacela nisilekelele Zulu omnyama nanibize ngabantu ukuthiwa kunamadoda nje akhuluma izinto ayithandayo phezu kwamakhosi aseyikhohliwe ukuthi amakhosi angawala ekhaya angifuni ukukhuluma kube khona engathi ngibabeka kangcono kodwa ngoba iqiniso liyadingeka kaZulu nendawo engibekwe kuyo ngibekwa indlunkulu indawo edinga iqiniso engingeke futhi ngize ngesabe ukulikhuluma ngoba njengoba indlunkulu ingibeke kulesi sihlalo kusho ukuthi ngibeke ngaphezulu kwawo wonke umuntu oyisizwe sikaphunga nomageba akekho kumfana engiyomesaba nginsizwa mina